sibabaza wena ngcwele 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 soma ngcwele ngcwele sibabaza sibabaza wena sibabaza sibabaza wena sibabaza sibabaza wena sibabaza sibabaza wena sibabaza wena uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi. Omphambukweni bazalwane uMaZulu ongumamndwandwe wakhona lapha kwaMsane. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngisukuma bazalwane nokubingelela ngibingelele inceke yenkosi ubaba umpostoli ekhona phakathi kwethu kanye nomama umpostoli. Ngibingelele obaba bonke abakhona ngabafundisi abakhona. Ngibingelele omama abantu abasha no Sunday school egameni lika Jesu ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu ngiza nje nokuzombonga ngithi angingathuli. Ngibonge ukuthi lokhu ngifikile lokugaqala ngangena ekhaya lezwe. Haleluya. Ngezwe nje angazi bengumuntu vele ngumuntu obekholwa. Haleluya. Wahambile nje amabandla. Kodwa ngathi mangene ekhaya lezwe ngathi nansi lento umoya wami kade lokhu ilambele uyomele. Haleluya. Ngezwe ngafumana ukuthula emphefumulweni. Ngazizwa ngikhululeka ezimeni zonke ngabona ukuthi sengisendaweni right. Haleluya. Manje sengisentabeni endlu kaJehova. Haleluya. Ngihamba nginokuthula, ukuthula engakwazi ukuchaza bazalwane. Haleluya. Ngizwa nje ubumnandi enhlizweni ungathi ima ngifike ekholweni. Haleluya. Ngendlela nje okuma kwambuleka izinto ezintsha kumina usuku nosuku. Konke lokho umuntu abekade eyitshela khona ethi ku right kanti akukho entandweni kaNkulunkulu. Haleluya. Manje ngizophakamisa lokho ukuthi hey lokho ngifikile bazalwane lapha entabeni endlu kaJehova. Hayi bazalwane ushintshile impilo yami. Haleluya. Ishintshile nginokuthula okumangalisayo even nasenyameni ngiyaphila kanti bekuthanda nje kancane kancane ngihlala ngokugula. Kodwa nje mase lokho ngafike lapha ngibiza leli igama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane leli igama lenza izinto eziningi. Haleluya. Lenza umsebenzi omkhulu bazalwane. Singayithathi kancane uma nje izimo sezikuphithanele wabiza wathi uJesu Kristu uyinkosi. Ubona kulunga ungazi ukuthi kulunge nini. Ukhohlwe nawo konje bekade nginenkinga ukuthi isolveke nini kanjani lenkinga. Hayi kanti uJesu sefike wenza umsebenzi wakhe. Angithi phela umphakamisile wathi uJesu Kristu uyinkosi. Ngalenkathi umphakamisa uthi uyinkosi uzongenelela ezimeni zakho. Haleluya. Ngiyabonga nje ukuthi ufike wangenelela ezimeni zami. Ngisho izinto zami ekhaya yazi ngake ngafelwa iTV, ngafelwa ifridge. iTV impela cha yayifa impela ngoba ngikhumbula ukuthi ena wayengikhandela nayo wayivula wayiqaqa wayishiya engayichumanga ngendlela. Sayihlanganisa sayibeka lapha yana. Sakhohlwa nje iyona. Ngelinye ilanga umfana wami ayithatha athi uyayichuma. Hawe mama, nansi iTV idlala. Yadlala ukuthi yayidlala kanjani angazi nami. Iyadlala nje. Ngathi hawu kanti igama elithi uJesu Kristu inkosi ngiyayingizwa abantu befakaza ukuthi kulunga ngisho izinto zakhe ekhaya. Haleluya. Ngaphinde ngafelwa ifridge. Yafa nje ngayibeka lapha egarage ngathi ngahamba ngayothenga entsha. Ngelinye ilanga nje siyichuma egarage. Uyazi ke iyona esisebenza kahle kakhulu ukudlula lena entsha engayilanda. Haleluya. Nakhona ukuthi kanjani angazi ngoba ngangeke ngiyilande entsha leni ngenankinga. So ngiqonda ukusho ukuthi leli gama elithi uJesu Kristu inkosi kulunga zonke izinto zakho. Haleluya. Kahle kahle uNkulunkulu usuke umthathile wambeka ekhaya lakho esezoba ugadi nje. Uyazi ngisho ngilala ngingedwa endlini nginjani angesaba nginendawo ngibele ngithi nje hayi sengibizile igama ngathi uJesu Kristu inkosi. Ngiyazi ukuthi leli gama selingibiyele ngilala ngokuthula akho lutho nje ozokwenzeka kumina. Futhi bazalwane ngempela akukho lutho nje angisabi ngivele ngithi nje ho phela mina khona lo ngigadile khona lona engihamba naye so angesabi lutho. Njengoba ethi amahubo 91 siyozwa uma singaphansi kwamaphiko akhe siyozizwa iziga abantu bekhala ngapha nangapha kodwa thina siyozwa nje lo mdumo kodwa kunakufika kithi ngoba singanyelwe ngonamandla. Haleluya. Ngakho nje ngizothi uJesu Kristu uyinkosi. Amen.